Msakazi, sibingelela bonke abalaleli balolu hlelo. Lo khulumayo ubaba uZikalala. Mina ngimele inhlangano yaka Small Enterprise Development and Finance Agency, okuyinhlangano lena esiza kakhulu osomabhizinisi abancane. Siyabafukula ngezindlela ezahlukahlukene. Lidila kakhulu ngey'nkukhu ne-decor, kodwa okurana kakhulu iy'nkukhu zenyama. Sinamachwane, siya-incubate. So namhlanje ke, ngokuhlanganyela nomasipala wasoKhahlamba, sibone kungcono ukuba size lapha eBergville sizogqugquzela osomabhizinisi abancane, ngoba siyabona ukuthi imisebenzi ayisatholakali. So manje kuyasiza ukuthi singahlali nje emakhaya, sivule amabhizinisi amancane ukuze sixoshe ikati eziko. Kosomabhizinisi nje abanye, ngingasho ngithi okubalulekile ukuthi u-register ibhizinisi lakho, uzokwazi ukuthi wazeke, uthole nemisebenzi, nokuthi uthole ama-funding from uhulumeni ukuthi akwazi ukukusiza. Yiloko okubalulekile. Thina-ke njengoSEDFA siyabasiza somabhizinisi ngokubanikeza imali yokuqala ibhizinisi noma imali yokukhulisa ibhizinisi. Nginebhizinisi lokupheka, ngiya-caterisha for ama-events, ngiya-caterisha for imicimbi ekhona njengalesi kuyo la. Okunye engikwenzayo, nginekhishi khona lapha phezulu esithengisa khona amakota la adumile, aziwayo. SEDFA and all these things that come here to give us the information. If I were to give umuntu advice ngebhizinisi, it would be one, understanding ukuthi what type of business do you want to start. And once you've started that, but you also have to look ukuthi, okay, leli business engifuna ukulizama, isiphi isixazululo elisilethayo, because now if ingekho i-target market and kungekho umehluko owulethayo kulabantu ufuna beze ebhizinisini lakho, i-likelihood ukuthi ngeke uze ukwazi ukuthola ama-customers azofika. Ngingathi nje ibhizinisi lona liyi-challenge uma usaqala, kodwa ukuhamba kwesikhathi uma uzokhona ukuthi uthole indlela zokuthi ufunde ngalo ibhizinisi. Siyathokoza ke ukuthi singene kulolu hlelo. Si sigqugquzela bonke osomabhizinisi eBergville bangasondela kwaSEDFA. I-office lethu likhona lapha ku-Mashishini Street eMnambithi. Ilapho bangasithola khona ukuze bathole ukusizakala. Inamba yethu 036 638 9780, khona eMnambithi lapho bangasithola khona ukuze bathole ulwazi olugcwele lokuthuthukisa amabhizinisi abo. Siyabonga, msakazi.